Wangena uSiphamandla, it was a state theatre ePretoria. Washumayela bonke abantu bazongibuza ukuthi ngimthathephi. Ngathi ngimthathe esontweni lami. That was all. Thank you, my son, ukuthi namanje usashumayela. I love you so much. Asikakahambi. Asibizwelanga iSouth Africa. We are called for the world. Seke ngahamba ngathi ngiyobheka ukuze ukuthi uma ufika ungakhalakatheli la mina ngikhalakathele khona. Hayi, sizohamba mfana. Passport yakho hayi ngabe i-passport yodwa. Hayibe nemjovo. Ibe ne-yellow card. Uma ne-passport nje, i-passport nje green. Awuyindawo, uzojika jika. Sifuna ne-yellow card. Sizohamba mfana. Angina uNkulunkulu wangipha into yongabi namona nje. Angisatshiswa igift yomunye umuntu. Inkinga yabazalwane, sinenkinga eyodwa ukuthi uJesu ngenkathi ngiphethe nentwana evunywe NJ Sithole, yavunywa amadoda amakhulu. USiphamandla ngimazi uphi? Where are you? Ngenzela nje uma eqeda lo muntu engizom-introduce la, kunento engizoyithola. Ma ungasizakalanga nathi ayikho into esizoyenza, kuyoba unomeko. Ngenzelwe inceba njena. Come on. Ngifumene umusa. Ngase ngiphiwe igama elisha. Ngikuthandiwe. Seyisikhathi eside. Sikhathi eside. Come on. Bengihlupheka. Bengidleka. Ngishengazana nabo. Come on. Bengifuna uthando nje. Kodwa watholani? Kodwa ngathola okungaphezulu kwako. Ngase ngaphiwa negama elisha. Yeah. Nguthandiwe, ningibona ngila. Ngenzelwi Ay, ngoba ngingcono mina. Ngifumene umusa. Ukuthi nje ngithandiwe manje. Ngasaphiwe igama eli- Oh, baligama lakho. Ngenzelwi inceba ngelwi ngifumene umusa, oh. Ngaphiwe igama banigama lakho khona into ethi hayi ngoba ngingcono, hayi ngoba ngenze kahle, ngithandiwe, ngithandiwe. Obana bathi nami nginamaphutha ami, kodwa inkosi ayingivaleli wona ye. Ngithandiwe, oh, nginguthandiwe. Nguso. Ayanginizwe yini izulu? Awubayethe Nkosi. Awubayethe Nkosi. Ngiyathandaza awubayethe Nkosi. We just come to pray, that's all, and then I'm gone. Obayethe Nkosi. Let me hear you say. Yes, I need some more music. Come on, give it to me. Thank you so much for having me here. Umnyama xa ukhona Yesu langa omphefumulo akumnyama ukho Yesu Yesu Jesu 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 la lomphefumulo fulo akumnyama ke. Woo! Ay! Jesu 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 la Jesu langa lomphefumulo Jesu langa lomphefumulo Ngeke kube mnyama, sase kube mnyama, ngeke kube mnyama, hey! Ithi Jesu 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 Jesu, hey! Jesu langa lomphefumulo, hey! Ngeke kube mnyama, akusoze kube mnyama, ngeke kube mnyama, ngeke kube mnyama, hey! Jesu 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 langa lomphefumulo. Akumnyama. Woo! Ay baba, samba samba. Woo! Ay ay. Bayethe! Bayethe! Bayethe ngangama! Bayethe! Wena hlezi esihlalweni! Bayethe mafunga angajiki! Bayethe Simakade! Bayethe Somnikazi! Bayethe fanelekile! Bayethe There comes the moment of truth. Bayethe! Allow me to introduce to you the young Joshua, the young lion, the young David, David of this time, the giant killer, the killers of Goliath. Ladies and gentlemen, let's welcome Evangelist Sphamandla Hlatshwayo. Insuku wayekhona umhlaba ungakasekelwa, akhona noyoba khona kuze kube phakade. Okuyodlula izulu kudlula umhlaba, kodwa yena lokhenile njalo. Sizothandaza kulowo Nkulunkulu. Ufana amehlo akho, uphakamisa izandla zakho. Khanda bashakatali bababababasaya. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and begin to pray just for 30 seconds. Somebody begin to pray. If you don't know how to pray, call the name of Jesus. Ithi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Khotha la baba bashandele brokotosaya. Idabakashandedededebosaya. Spirit of the Lord, I pray. I bind every spirit. I bind every foul spirit. I bound every demonic force. I bound every angel of the enemy that may be here tonight in the name of Jesus. We invite the consuming fire to consume every spell cast upon these children of the University of Zululand in the mighty name of Jesus Christ. Siyaphuphisa yonke imigogo ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ushayela uJesu izandla kakhulu. Thank you, Lord. Singahlala phansi. Singahlala phansi. Ngicela uqhubeke nje, my brother, same tone. Asithathe leli thuba, won't waste much of your time. Sibingelele ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Christ. Hallelujah. Nikhona eBZ. Hallelujah. Ngicela uamen ukuze ngisheshe ngiqede. Hallelujah. Nakho ke mani ngenza kanjalo nje kulo 5 minutes osele ngabe sengiqedile. Hallelujah. Thank you. Asibingelele ngokuphuthumayo ubuholi bonke be-university, ubuholi bonke be-SRC ngokwezikhundla zabo ezahlukahlukeneyo, ama-artist onke akhona abasihlelele lo mcimbi ngelihle igama lenkosi yethu Jesu. Kuthiwena ke bazalwane sizothandaza. Sizokwenza njani? Kube nikhona ngabe sengiqedile sokwenza njani? Sizothandaza. Na ngifuna ukufunda kwivesi libe lodwa bese siyathandaza. AmaHebheru uchapter number 11 iverse number 6 lifundeka kanjena: kepha ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu, ngokuba ozayo kuNkulunkulu umelwe ukukholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzo walabo abamfunayo. Alibongwe igama lenkosi. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukwenza njani bazalwane? Ngicela nikhulume nami bese ngiyathandaza. Ngaphandle kokwenza njani? Akwenzeki ukwenza njani? Ukumthokozisa. Mawufuna ukujabulisa uNkulunkulu, akajabuliswa ukuthi usonta kuliphi isonto. Akajabuliswa ukuthi wena uyishaya isifuba uthi usindisiwe, noma wena ugqoka izevatho uthi uyisayoni, noma wena uthi ukhonze eNazaretha, noma ngabe ukhonza kuphi, yonke leyo nto into engathi shu efana nomsuzo womuntu. Kodwa into ethokozisa uNkulunkulu ukukholwa. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Akathokoziswa yisonto, kodwa uthokoziswa ukukholwa. Uthokoziswa yini uNkulunkulu? Awukhuluma nami ongoye ngithandaza. Uthokoziswa yini uNkulunkulu? Ukukholwa. Ukukholwa bazalwane, ungakholwa nanoma ngabe uvuka kumuphi umbhede, njengoba sewulana enkonzweni, akube kusabala ukuthi ubucamele esifubeni sikabani. Yonke leyo nto iza ngemumva. Into eza kuqala ukukholwa, ngoba akajatshuliswa ukuthi uqomile noma uqomanga, ujatshuliswa Tshani makhona thanda ukukholwa. Awukhuluma nami sengiyathanda sithanda ukukholwa. Ukukholwa. Now, faith pleases God. Ukholo liyamchaza uNkulunkulu. Hello? Mawufuna ukujabulisa ukuchama uNkulunkulu, iba umuntu okholwayo. Ukholwa ukuthi nawe ungaphumelela, noma ngabe ekhaya kini akekho oke waphumelela, kodwa mawuke waqala wakholwa, wenza uNkulunkulu ajabule ngawe. And uma uNkulunkulu ejabule ngawe, izitha zakho ziyajabha, ngoba lithi iBhayibheli udeka itafula ebusweni bakho phambi kwezitha zakho. Kwenze njani? Ngiyakholwa. Yebo ngiyaphuza kodwa ngiyakholwa. Yebo ngiyabhema kodwa ngiyakholwa. Yebo ngiyahluleka kodwa ngiyakholwa. Kube nikhona ngabe sengiyathandaza. Phela uNkulunkulu akuyena ugogo wakho, angeke unqabe nezulu akulona elakini, izulu labo bonke abakholwayo. Somebody say ngiyakholwa. Yesu ngibona ethaveni izolo kodwa ngiyakholwa. Yebo indoda yami ngiyayithanda kodwa ngiyakholwa. Yebo, isafara ngiyayithanda, kodwa ngiya. Mina ngishumayela into ayizwa umfundisi wakhe eyisho. Mina ngishumayela into ebhalwe eBhayibhelini. Ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Aleli zulu alikhandwanga yisonto lakho. Unumber 1 bani usitshela ukuthi ubani ongenawo, ubani ongangeni? Akulona izulu lakini leli, izulu likaNkulunkulu leli. Siyongena ngevosho ngoba ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubapha ngesandla. Somebody shout yes! Khona ukholo lami ngonyuka nalo, ngonyuka nalo. Iy'nyawo seyiphambana, kodwa ukholo lwami ngonyuka nalo, ngonyuka nalo. Kade ngomile isolo, kodwa ukholo lwami ngonyuka nalo. Rabashanto kebosaya, ngonyuka nalo. Awunikeza abathathe high five futhi. Ngonyuka nalo, ngonyuka nalo, ngonyuka nalo, ngonyuka nalo, ngonyuka nalo. Sengiyathandaza. Anginandaba ukuthi ungibonephi, anginandaba ukuthi bengimi nobani, anginandaba ukuthi bengenzani. Khonta ngifuna ukukutshela yona: ukholo lwami, ukholo lwami, ukholo lwami konyuka nalo. Bantu bethu uyaphela, kodwa bengona lokhu phakama, uphakamiswa yini? Ukholo lwami. Sengiyathandaza. Ukholo lwami konyuka nalo. Akuthi mangidakiwe bese ngiyalahla. Ngithi mangidakiwe kungalahleka konke, kungalahleka imali, kodwa ukholo lwami ngisalibambile ngoba ngonyuka nalo. One, two. Esandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Now, angithandaze kanjena ke. Lithi ke iBhayibheli, manini ngenyoni, ngasahlali phansi. Okungenzeki senikhona kanti siyathandaza nena, ungasakhathazeki. Okungenzeki uyini umaweni? Uyini umaweni? Umuntu. Uyini uKhehlelezi? Uyini uDr 3 seconds? Zonke izinto ayingenzeki kumaweni, izinto ayingenzeki kuKhehlelezi, izinto ayingenzeki ku-3 seconds, kuNkulunkulu ziyenzeka. Shout yes! Sesothandaza. Funa ukuthandaza nabantu abanezimo ezingehlula abantu. Uthi omunye, mina sengibaqedile abantu, kodwa ngizothi okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Sime ngenyawo, sivala amehlo. Sengiyakholwa futhi ngiyazi. Mayisoze ifane. Sivala amehlo. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Sengiyakholwa. Sengiyakholwa. Come on, say. Amehlo enavaliwe, izandla iphakeme, sesiyathandaza. Sesiyakholwa ukuthi izinto kade ihamba ebusuku namhlanje ziyanqamuka. Ngoba kungenzeki kubantu, kuJehova kuyenzeka. Wena usuyiqedile iwasho zomama, namhlanje ngizoxoxela kungenzeki kubantu, kuJehova kuyenzeka. Uvala amehlo akho, ngiyathandaza. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla onke, yenza izinto ezengenziwa uNkulunkulu kuphela. Siyamelana nomoya wamadabuka ahlasela abantwana abazolwela ikusasa labo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyahlulekisa yonke imicibisholo yesitha in Jesus' name. Shayela uJesu izandla in Jesus' name. Bathi abanye, hayibo, abafuna acula umaskandi, niyafuna yini nini? Gibani phasi. Gibeli phasi. Ngavele ngamneka. Ngavele ngamneka. Ngavele ngamnika. Ngavele ngamnika. Yeah. Ngavele ngamnika uthando. Asiyeke nomjolo uyasehlola. Asiyeke nomjolo uyasehlola. Nomuntu ohlala naye reza kakuthanda uyeza. Hey, unomuntu wakhe. Yini indoda mntanami? Umntwana okhani uyashela futhi uyawakha umuzi. Ikhaya lami, ikhaya lami leli. Ikhaya lami leli. Ikhaya lami leli. Awulilisa la, awulilisa la, awulilisa la, lisa. Ilengele emaweni. Ilengele emaweni. Wema. Themba lami ungangikhohlisi. Themba lami ungangikhohlisi. Funa sigijima njengabantu ke manje abaziyo ukuthi siyagijima manje. Woza, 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 funa sigijima sonke sibambele mesa. Woza. Woza. Asebatshenile wema. Sathi uYesu shumbe ngoye. Sebatshenile wema. Sathi uYesu shumbe ngoya. 1 2 3 sonke. Sonke, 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 sonke. Asambe nono. Siyonana. Asambe nono. Siyonana. Asambe nono. Awubheka, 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 bayehla, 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 bayehla. Siyonana. Awubheke, bayehla sikhosana, bayehla, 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 bayehla. Woza, woza, woza. Siyonana. Yes. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta. Hey, ta. Ta.